Ngiyababingelela abazalwane egameni lenkosi uJesu emini. Ubaba uGazi lo okhulumayo eNewcastle. Namhlanje zu-19 enyangeni kaFebhuwari 2026. Ngiyacela-ke bazalwane ukuba singene endabeni yethu esiqhubeka siyixoxa. Namhlanje senza unumber 3 kuyizinga lokufa. Ngiyafisa ukuthi ngicacise ukuthi bengisadila nendaba kaIsrael. Ngeviki elizayo sesizodila ukuthi abapostoli bona batheni uma bekhuluma ngokufa. Njengamanje sisabuka uIsrayeli efile uthi ukufa ngokwesivumelwano kuyinto enjani, ukuze singakuthathi ukufa okungasikhona ukufa sithi ukufa. Uma umuntu ephila edla nhlavana, ngamanye amazwi esaphila phakathi kwabantu emhlabeni, kuyezwakala ukuthi ukufa kwakhe inhloboni yokufa. Yikho-ke lokho esikucakisayo ukuthi kuzwakale kahle, ukuze singangeni eshweni lokuxoxa indaba sithi sikhuluma ngokufa kanti sikhuluma ngokunye ukufa. Kuhle ukuthi lezi ndaba zehlukaniswe kahle. Sike safunda sathi uNkulunkulu uyathanda ukuthi abahloniphe abantu abafunda bafundisise, balinake izwi likaNkulunkulu, ngoba uma linganakiwe abantu bakaNkulunkulu bayabhubha ngenxa yokungakhali kwecilongo kahle. Uma icilongo laziwa ukuthi leli cilongo elikhalayo elempi, bese kuqhamuka umuntu oshaya icilongo lokujabula, bazoma abantu balindele injabulo, kanti ayikho injabulo, kukhona ukufa. Kanjalo-ke ney'khozi zenkosi zimelwe ukubheka kahle okukaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu mayethi uthini. Mayethi uNkulunkulu uyabasika abantu, abasuse ezweni labo, bangabe besaphila. Usho kuphi ukuphila? Mayethi bangabe besaphila. uNkulunkulu njalo la sifunda khona njengamanje ukhuluma ngokubasusa endaweni yokuphila la uNkulunkulu ephila khona. Nabo labe bebekelwe khona ngokwesivumelwano ukuthi niyokwaziwa ukuthi niyaphila manila. Uma ningasekho la niyokwaziwa ukuthi nifile, nisemathuneni. Manje-ke uma leyo ndaba ingezwakali, sekuqhamuka umvangeli eshumayela esigodini samathambo, eshumayela ekufaka evangelini lokho kungacacile kahle, angisho ukuthi angeke kufake yini, kodwa kufaneke kuzwakala ukuthi uyakuqonda ukuthi lokhu kufa yikuphi ukufa. Amen. So-ke namhlanje sizofunda incwadi eziwu-4 kwi-Old Testament. Incwadi yokuqala u-Exodus. Kodwa ngifisa ukuthi-ke namhlanje sibhekene nesihloko esithi isihlokanyana esithi ukusikwa, to be cut off, njengokufa kwesivumelwano. To be cut off, njengokufa kwesivumelwano. Okay. EsiTestamenteni elidala-ke ukhona igama lesiHebheru elithi karate noma kairate. Lelo gama lelo lisho ukusikwa. Like lavela lapha kuDaniel uma ethi indodana yomuntu izokhathwa off, will be kairate. So-ke ukusikwa kukaJesu kwakungasikhona lokhu kokulahlwa
ngenxa yokuthi uJesu akasigcinanga isivumelwano, kodwa kwakungokunye ukusikwa lokho. Ngamanye amazwi ebulawa okufanele bam-embrace, bamamukele, kodwa bambulala, bamphanyeka esiphambanweni, bamsusa kwabakubo. Lokho kufa-ke kaJesu akufani nalokho kufa esikhuluma ngakho. Izibonelo, incwadi ka-Exodus 12 verse 15 ithi, izinsuku eziyisikhombisa niyakudla isinkwa esingenamvubelo. Yebo, ngosuku lokuqala noyikhipha imvubelo ezindlini zenu, ngokuba bonke abadla okuvutshelweyo kusukela osukwini lokuqala kuze kufike usuku lwesikhombisa, labo bantu bayakunqunywa kwa-Israyeli. Ukungalaleli uNkulunkulu, abantu abangalaleli benze njengo-Adamu bayanqunywa, bayakhishwa, bakhishelwe ngaphandle kokuphila, bese kuthiwa basemathuneni bafile. So-ke usho njalo-ke la uMoses ebhala ngokwencwadi ya-Exodus ukuthi kunomkhosi eyayenzeka la kwakuwumkhosi wesinkwa esinganamvubelo. Kuthiwa-ke abadla okuvutshelwe, ngamanye amazwi okunemvubelo, labo bantu bayonqunywa kwa-Israyeli ngoba abalalelanga izwi. Ngamanye amazwi labantu kufana nokuthi sebesemathuneni, bafile, badinga ukuba raised up, bavuswe, ukuvuswa nguNkulunkulu abakulindele, noma umprofeti othunywe uNkulunkulu abavuse ekufeni kwabo, abakhombe back ekhaya, athi buyani nizongena, indlu isavuliwe, indlu kaMoses, buyani khona nizongena. Bafile kodwa balandwe ekufeni. Bese-ke siyofunda incwadi kaLevi chapter 7 verse 20 efundeka kanje, kodwa umuntu oyidla inyama yomhlatshelo weminikelo yokuthula engekaJehova esenakho ukungcola kwakhe, lowo muntu uyakunqunywa kubantu bakubo. Phela nikhumbule bazalwane ukuthi njengoba sifunda la, sifunda ukuthi u-Israyeli ufe kanjani kuze kuthiwa u-Israyeli ufile usemathuneni. Ufe ngoba engalilaleli izwi uNkulunkulu avumelane nabo ngomthetho, wathi nina niyisizwe sami uma nililalela nokulalela izwi lami, nazi izinto engiyonenzela zona. Uma ningalilaleli niyakufa, nithole isiqalekiso. So kusaqhubeka lokho phansi komthetho. Bese siya kuNumeru, naye ufakaza lokho uNumeru 15 verse 30. uNumeru 15 verse 30 uthi, kepha okwenza ngesandla esiphakemeyo noma engowokuzalwa ekhaya noma engumfokazi uyamhlambalaza uJehova. Lowo muntu uyakunqunywa kubantu bakubo. uNkulunkulu uthi-ke nalaba okwenzeka ukuthi babe khona. Niyakhumbula kwa-Israyeli kwakuba khona abantu abangabantu bakwa-Israyeli bengasibona, ngenxa yokuthi bathe bona sebecela ukuba ngabalapha ekhaya. Bese kuba nophawu oluthile olushawa endlebeni yabo lokuthi sebengabala. Kuthiwa-ke labo bantu labo uma benza okuthile ngesandla sabo, ngesandla
esiphakemeyo noma engowokuzalwa ekhaya noma engumfokazi uyamhlambalaza uJehova, lowo muntu uyakunqunywa kubantu bakubo. Uvesi 31 athi, ngokuba udelele izwi likaJehova nomyalo wakhe uwaphulile, lowo muntu uyakunqunywa impela, ububi bakhe bube phezu kwakhe. Kuthiwa lowo muntu uyonqunywa impela ngoba udelele izwi, akalilalelanga izwi. Umthetho uma uwephulile owodwa usufeyile kuyo yonke. Yingakho kuthiwa inkonzo yokufa, ngoba kuyafiwa kuwo umthetho. Uma nje uzabela ukuthi mina hayi ngifisa ukuphila phansi kwenkonzo yomthetho, the old covenant, le eseyasuswa esesimiswe kwi-covenant entsha. Uma kodwa ufisa ukuphila ngayo, uphila enkonzweni yokufa. Angikholwa ukuthi khona osafisa ukuba lapho. So ukusikwa kusho ukususwa emphakathini wesivumelwano, the covenantal land or the covenantal community. Uyasuswa kuwo, you are being cut off, or you will be cut off, or they were cut off because abakwazanga ukulalela izwi okwakuyilona balibekelwe, base beyafa. Lokhu kwakuyisimo sokufa komthetho, umuntu ephila kodwa ephumile ebudlelwaneni besivumelwano. Uyaphila umuntu kodwa ufile ngoba ephumile ebudlelwaneni besivumelwano. So ke le ndaba yethu ke bazalwane, ngiyafisa ukuthi phinde sifunde incwadi yokugcina. Namhlanje ngikwenza kuba kufishane impela. Chapter 13 kuHosea. Hosea chapter 13 uthi lapho uEfrayim ekhuluma kwavela ukuthuthumela. Chapter 13 verse 1. So uEfrayim ke bazalwane siyazi ukuthi is the 10 tribes. Kuthiwa yini ama-tribes? Ama-tribes awu-10. No, ngiyakhohlwa leli gama. Izizwe zakwa-Israyeli zaziyi12, kodwa lezi eziwu-10 ezibizwa ngo-Ephraim, makuthiwa nje Ephraim eBhayibhelini, okwazi ukuthi sekukhulunywa ngo-10 tribes ose-north, northern mountain. Lawo ma-tribes lawa awu-10 iwona asuka kwa-Israyeli ahambela izwe labezizwe elaziwa ngokuthi amaSamariya. Bayoxubana namaSamariya, bakhonza izithixo lapho, baphambana noNkulunkulu. Uthi kuNkulunkulu lapho uEfrayim ekhuluma kwavela ukuthuthumela, wayephakeme kwa-Israyeli, kepha wazitholela icala ngoBhali wafa. Ngamanye amazwi base bekhonza izithixo oBhali base beyafa. Manje uverse 2, manje benezela ekoneni. Uyezwa ke, lokhu akusho ukuthi bafe physically bangcwatshiwe. Kuthiwa manje benezela ekoneni, bazenzele imifanekiso ebunjiweyo ngesiliva labo nezithombe labo, nesiliva labo nezithombe ngokuqonda kwabo, zonke ziyimisebenzi yezinyanga. Kakhulu bakhuluma ngabo bathi bahlaba abantu, kepha
amathole. Angizwa ke le. So ke ilokhu ngesizulu siyahlupha sometimes vele sikhulume isiZulu esingezwakala. Ningixolele ke bazalwane. La kuvezwa isithombe sokuthi baqhubeka bathi sebefile ngokukhonza oBhali. Uverse 2 uthi manje benezela ekoneni bazenzele imifanekiso ebunjiweyo ngesiliva labo. So ke uyabona ukuthi laba bantu bangabantu abaphilayo ngoba umuntu ofile akakwazi ukwenezela ekoneni. They were continuing sinning. So lokhu ukuthi baqhubeke ukona kuqhubeka kubo bebefile kusho ukuthi babephila ngokwenyama kodwa befile kuNkulunkulu ngenxa yokuthi basusiwe endaweni yabaphilayo. Eke ngifunda uverse 14. Ngiyakubahlenga esandleni sendawo yabafileyo. Uyezwa ke sebeyahlengwa manje kulelizwe labezizwe. Ngibahlawulele ekufeni. Ziphi izifo zakho kufa? Kuphi ukuchitha kwakho ndawo yabafileyo na? Uyabuza manje umprofeti ukuthi uma uNkulunkulu esebehlawulela ebabiza kufana nalapha uma sekungena thina bezizwe uNkulunkulu ukhokha inhlawulo uyikhokhela wonke umuntu ophilayo abezizwe amaJuda uthi ke uma sengikhokha leyo nhlawulo ngiyokubabiza babuye bonke labakade befile nathi kuthiwa besifile ngeziphambeko besingafili ukufa literal sisemathuneni kodwa besife ngenxa kababa wethu uAdam. Ngithi ke bazalwane ngiqedela le ndaba ngokwelokhunga noma ngingeyiqede yonke mhlambe ke ngifunde uHosea 6 uverse 1 2 3. Wozani sibuyele kuJehova ngokuba yena usidwengulile uyakusiphulukisa usishayile uyakusibopha. Verse 2. Uyakusiphilisa ngezinsuku ezimbili asivuse ngosuku lwesithathu siphile phambi kwakhe. Yes. Verse 3. Masimazi sijonge ukumazi uJehova ukuphuma kwakhe kuqinisekile njengokusa uyakufika kithi njengemvula yamava enethisa umhlaba. So ke la sekuyisiprofetho nje lesibazalwane esithi uNkulunkulu uyakusivusa uyakusiphilisa asivuse uyakusiphilisa ngezinsuku ezimbili asivuse ngosuku lwesithathu siphile phambi kwakhe. So indlela le uNkulunkulu eyisiprofetho futhi sikaJesu ukuthi uJesu ngosuku lwesithathu uyokuvuka kwabafileyo avuka abuyele emzimbeni owayekade wembethe. Inkulu indaba lapho iyoxoxwa ngelinye ilanga ngoba fanele siyixoxe kanye naleya yokuthi elapha ya kuMatthew nakuMark nakuLuka la ethi khona isihenqo sethempeli sadabuka kabili kusuka phezulu kuya phansi amathuna aqhekezeka. So lapho uJesu ngesikhathi evuka wavuka ngenyama yakhe. Inyama yakhe iyabonakala iklejulwe esiphambanweni. Uma iklejulwe esiphambanweni ngesikhathi iklejulwa esiphambanweni iyenziwa ukuba kube ingubo engasekho edabuliwe. Kwadabuka ngaleso sikhathi futhi
isihenqo sethempeli kwi-holy place, not kwi-hall of holies, ngoba i-holy of holies yona iyosha ingqonqe ngo-70 AD. Yona ikhona until kuze kufike lesa sikhathi kuwa iJerusalem kuyaphela-ke nangayo, kodwa yona yama uJesu wenyuka wayishiya khona endaweni engcwele ukuthi uma ebuya aqondane nethempeli ajaje uIsrayeli wonke, sekuwukufa-ke lokho kwesibili. Basafile la uma behlukana nendawo yokuphila, kodwa uma sekufika u-70 AD sekuwukufa kwesibili esiyoxoxa ngakho mase singena ku-chapter 20 in details. Angibonge-ke bazalwane, ngeviki elizayo sobe sesixoxa-ke ukuthi abapostoli batheni bona ngokufa nokuvuka. Namhlanje nje besikhuluma ngokusikwa kwabo ngenxa yokuthi bonile phambi kwaNkulunkulu, besuswa endaweni yokuphila, belahlwa ngaphandle endaweni yokufa, kodwa besazobuye uNkulunkulu abahlawulele, abalande, ababuyise into the body of Moses. Kulo mzimba kaMoses le nhlawulo uJesu azokhathwa avuswe ngosuku lwesithathu, iyona nhlawulo uNkulunkulu ayenzayo ukuba aphinde futhi abathethelele, alisule icala labo. Lokho kwenzeka ngovuko okuthiwa babusisiwe abovuko lokuqala. Kwenzeka lapho-ke lokho. Inkosi kinibusise bazalwane. Indaba yethu isende yona, kodwa bengifisa ukuthi ngabe isiyimfishane ukuze abazalwane baqale benze umsebenzi okufanele bawenze, ngoba phela uma sifunda we learn to unlearn and to relearn. If you learn kodwa unga-unlearn in order to relearn, hhayi-ke ilokho okuthiwa ngesiZulu uthela amanzi emhlane wedada akuzweli ndawo. Ngisho njalo-ke bazalwane ukuthi hhayi, ngiyethemba iy'ngceku zenkosi lapho ey'khona ziyalalela, ziyafunda, ngoba ukulalela kunesethembiso noma kunesibusiso. Abalalela nokulalela izwi lalesi siprofetho, abangalilaleli futhi kunesiqalekiso. So-ke bazalwane, sixoxa leyo ndaba, yindaba yethu thina esingabazalwane. Le ndaba ayikakamfaki umuntu ongakholwa, ifaka nje abazalwane kuphela, ukuthi wonke umzalwane aku-check ukukholwa kwakhe ukuthi kumi ngakho yini, kumi njengalokhu imibhalo isho yini. uJesu uthe mayifika wathi uMoses encwadini zomthetho ukhulume ngami, abaprofethi ey'ncwadini zabaprofethi bakhulume ngami. So angizileke ukuzokuchitha lokho abakhulume ngakho, kodwa ngizokugcwalisa. Amen. Ngiyabonga-ke nami bazalwane, sisaxoxa le ndaba, sixoxa indaba yethu esiyigcwalisiwe complete. Akusekho okunye okusele. Sengingezwa ngabazalwane ukuthi kambe yikuphi okusele, kodwa ngokweBhayibheli akukho ngisho nesicashana, ngoba kwangeke kwedlule izulu nomhlaba amazwi enkosi ethe akukwedlula izulu nomhlaba kungenzekile konke lokhu. Amen. Noma kuyokwedlula izulu nomhlaba, kodwa amazwi enkosi akukwedlula nalinye lingafezekile. Silapho-ke bazalwane, la khona izinto zonke ey'fezekile. Kangangokuthi njengamanje masishumayela ivangeli, asashumayela ivangeli elithi the kingdom of God is at hand, is coming. We are still anticipating it, but we are in it. It is fulfilled. It is present now. We are in the reality of the kingdom of God. We are in the kingdom. The gospel that must be preached now is the gospel of the everlasting, the fulfilled gospel. The gospel elithi izinto zonke uJesu ayizozenza emhlabeni sezigcwalisekile in full. So this is the full package of the gospel. Inkosi nibusise bazalwane.
nibe ne-weekend enhle. uNkulunkulu anigcine ey'ndaweni zonke enihamba kuzo. Kungabibikho zingozi, size sibonane ngeviki elizayo. Inkosi ibe nani. Amen. Haleluya. Phakeme uNkulunkulu wezulu.